أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا واذكروا الله ذكرا كثيرا onina enikholwayo khumbulani umdali wenu zikhathi zonke amahlandla amaningi niloku niphinda ingako imuslim nemuslim uma ngabe livuka ekuseni first thing ela olimini lwakhe alhamdulillah khumbula umdali wakhe asizenzeli kusho yena. Mhlawumbe abaningi bayazibuza ukuthi umbatha lezinto lezi zithathaphi. I'm reading from the Quran, my brother, my sister. Kodwa kunencwadi la ebhalwe uSheikh Umar Gabir naye. Yibona naye. Igama layo ithini? Ma'rifatullah, knowing about Allah. Ukwazi kabanzi ngomdali wakho, ukwazi kabanzi ngo-Allah. Ngizithatha kuyo le ncwadi le. Inqwaba mawungabheka la emva kwami la i-library. Siyafunda thina ama-Muslims, asisikhulumeli into ephuma kithi. Onina enikholwayo khumbulani umdali wenu excessively. Kaningi niphinda. Ungakhathali ukuthi la ilaha illallah as many as you can. Ungakhathali ukuthi subhanallah as many as you can. Ungakhathali ukuthi alhamdulillah as many as you can. Ungakhathali ukuthi astaghfirullah as many as you can. Ungakhathali ukuthi Allahu akbar. Dumisa umdali wakho, umphakamise umdali wakho, umngcwelise umdali wakho, uphakamise igama lakhe elingcwele. Hey mfowethu mani ungakhathali. Allah says khululeka, ala bi dhikrillahi tathma'inul qulub. Ekukhumbuleni uAllah kulapho izinhliziyo zithola khona ukuthokomala, kulapho izinhliziyo zithola khona injabulo, kulapho izinhliziyo zithola khona intokomalo nokwethaba. Manje usabani ukukhumbula umdali wakho zikhathi zonke? Allahu akbar. Impilo yemuslim ihlale inegama lika Allah ngaso sonke isikhathi. Uyimuslim elinjani wena impilo yakho enganalo igama lika mdali wakho? Uyimuslim elinjani? Yonke into esiyenzayo, Allahu akbar, ungena endlini, ufika kwakho endlini, assalamu alaikum wa rahmatullah, igama lika Allah kumele libe khona. Uyaphuma endlini uyahamba, bismillahi egameni lika Allah. Allahu akbar. Tawakkaltu o Allah, ngithembele kuwe. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. O Allah, ngithembele kuwe. Njengoba ngibashiya labantwana, njengoba ngibashiya lamakhosikazi la endlini nalabantwana, ngithembele kuwe ukuthi wena uzosala ubanakekela. Ngiyaphuma manje egameni lakho. Allahu akbar. Yonke impilo yemuslim ihamba negama lika Allah. Uthi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anything oyenzayo once igama lika Allah lingekho leyo nto leyo ayingeke iziphumelele. As long igama lika Allah lingekho kuleyo nto leyo oyenzayo, uyongena endlini encane uyozikhulula. Allahu akbar. Allahumma biismika amuthu, na'udhu billah. Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sengishiduwa yokuyolala. Allahu akbar. O Allah, ngicela ungivikele kukho konke ukungcola engiyohlangana nakho la ngiyakhona. Khaba'ith, ngiyongcola, ngiyokhipha ukungcola lapha. Ngicela ungivikele kukho konke ukungcola ngoba etoilet kunamadimoni amabi. Yonke impilo yemuslim, my brother, my sister, ihamba negama lika Allah. Uzkurullaha dhikran kathiro. Allahu akbar. Suratul Ahzab le enkhuluma ngayo, verse 41. Suratul Ahzab verse number 41. Allahu akbar. Khumbula uAllah zikhathi zonke excessively, kaningi uloku phinda. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.